bafowethu ngithaka ke ngibuye futhi khona indaba engayizwa kahle nengayi-understand kahle indaba kaJudge Zondo niyakhumbula ukuthi sake saba neZondo Commission. Ngikhuluma ngale ndaba ngoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi waveza istatement ukuthi waveza neaffidavit ukuthi wabhalela uZondo efuna ukuzotestify kwiZondo Commission. Manje sekufike uPhahlane uthi wambhalela uZondo efuna ukuzifakaza kwiZondo Commission. uZondo kodwa wangambiza efuna ukuzomtshela noma ukuzokhuluma ngendaba yemidlwembe yezigebengu ezigcwele lapha kwiIPD kwiIPD na kwiNPA. uZondo kodwa akayishanga ndiva lonto leyo. Also ubaba loya ubani uFraser, khona ubaba lo uFraser lona owaveza ibhomu lephalaphala. Ubaba uFraser naye futhi uyabhala futhi naye ibhalela lapha kwiZondo Commission. Wenganza kwethu niyabona la ukuthi kahle iZondo Commission yayi-scam. iZondo Commission yayinento eyitargethile. uZondo bakwethu mina ngicabanga ukuthi uZondo kufuneka athathe i-full responsibility. Zondo must be accountable. uZondo must be accountable. uJudge Zondo must be accountable. uZondo uyibulele iSouth Africa. uZondo uyibulele iSouth Africa. Sasingeke sibe khona isidingo se-armrest. Niyayikhumbula i-armrest? Niyayikhumbula ibheleza abakhona zaba-strong la KwaZulu Natal, kwasha amabhizinisi, kwamahlephu nje kwapethu kwaphezulu. Zondo must take full responsibility. uZondo will need to take full responsibility. Lento uZondo wayenza ngamabomu, lento uZondo wayefuna ukuyilwela izimpi zakhe. uZondo wayene-agenda la. uZondo benoRamaphosa babene-agenda yabo la. Should kahle into ababeyitargethile, kunomuntu ababemtargethile. Kuyacaka ukuthi babe-targethe lona owayengumongameli walelizwe ngendlela zabo, kodwa kuyacaca ngokusobala. How can kwenzeka kanjani ukuthi umuntu abantu ngempela abaseyikhundleni eziphezulu zamaphoyisa bebhalela ukuthi bafuna ukuzokusiza betestify bekunikeze more indaba zabantu okuyibona abamavukela mbuso? Wena ubashaya indiva, washaya indiva indaba kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, washaya indiva indaba kaGeneral Phahlane, washaya indiva ubaba ubani uFraser. La ngikhohlwa igama likaFraser ukuthi ubani ngesibongo Fraser, kodwa wayishaya indiva, wavele wangayenza lutho lento le. Look at what has happened eKZN. Look at i-looting, isibhelu, i-unrest eyenzeka just because of uZondo. uZondo must take full responsibility. Ngiyasho bafowethu, Zondo need to account here. uZondo isigebengu, ngiyaxolisa leli judge leli, kodwa leli judge leli Zondo bafowethu bengenanxa nje nani baba nje bengemhlonipha, but this one he will need to account. He will need to take full responsibility. Kungani engambizanga uNhlanhla uGeneral Mkhwanazi? Kungani engambizanga uGeneral Phahlane? Ngophela ibona abantu ababezomnikeza umhlahlandlela ukuthi lalela nazi indaba, napha abantu okuyibona ngempela nayi indaba iqonde la. Indaba yena achoose ukuthi ufuna ukutarget umuntu oyi-one nje ayeke konke okunye. Umuntu angayithandi le country, uZondo akayithandi le country. uZondo uyibulele le country, yabo. Elinye futhi ijudge libulele le country le ndoda levela le eyakhipha uPaul O'Sullivan. Okunye ke futhi ke uPaul O'Sullivan usephinde futhi uPaul O'Sullivan, excuse me, usephinde uPaul O'Sullivan yedelela lengengelezi, sephinde wathumela imessage manje kuGeneral Phahlane. Usethumela imessage futhi ke manje ethreatenisha
noma esabisa uPhahlane ukuthi uzofela ejele bla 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 wala wathi impilo yakhe yonke uzophela ejele. Kuyoze kube nini siphila kanjena eSouth Africa? Bafethu sisenkingeni bafethu, sisenkingeni. Kodwa uPaul O'Sullivan lo muntu ufuneka afele ejele, ufuneka abhadle ejele lo with immediate effect. uPaul O'Sullivan umudlwembe wesigebengu, umudlwembe weqili elidelelayo. Lalela ke wePaul O'Sullivan, alikho iqili la ikhotha emhlanje liyezwe usuku lwakho once liyana day. Kodwa uPaul O'Sullivan he must be arrested. Ngeke njalo lokho esabisa abantu, osabisa uGeneral, osabisa ukuthi ukhuluma kabi, usabisa uGeneral Nhlanhla, usabisa uNkabinde, uphinda futhi uthumela imessage ke manje after nje just ezwe i-interview ka-General Phahlane wathumela imessage efonini kaPhahlane. This thing need to be solved. This one it need to be resolved. I-threat nje ayidingeki, asidingi threat. Ilezo-ke bafowethu ebenginiphethelela ukuthi cha bakwethu le angizikuyiyeka le kaZondo, ngoba as much as sisithola sisi-unpack sisibheka ukuthi sifike kanjani la, kufuneka ezinye ithi silokhu sisibheka kancane yabo. Kodwa nje uPaul O'Sullivan, this one must be ejele. Mgulukudu lo. Siyabonga.